Nani kuphi ngizama ukukhuzwa enye intombazane nge-ex yami ngoba ngiyibona iyinhle ine-future nje e-bright. Ngithi ngiyayiphaphamisa ukuthi we-girl ungaweli emgodini engiwele kiwo. Ngathi nje ngangibona ugayeli beyiphosta le ntombi eyiphosta-ke phela sethandana nayo-ke manje kucwasiselwa mina. Okay, mangithi ngiyascrolla la ku-TikTok ngimbona unkosazana ngimbingelele ngithi hey sisi ukhuluma noNontobeko wakaSokhela, ngifuna ukuthi pap ngifuna nje ukumthayimisa. Ngangisho ukuthi akamiyeke kodwa ngangifuna amgade. Ngangithi ngizama name ukuba i-girl is girl. Yabonani? Ngathi hey sis, wathi uyabona-ke manje, waphendula nge-VN ukhuluma isigoli. Uyabona manje sewufuna ukucala la masimba wakho yena bangitshelile ngawe bathi utoxic. Angizuyitolerate le nonsense yakho. Cela ukuthi ungiyekele phansi sisi wabantu. Angikulandeli wangiblocka. Akuphelanga ngisho 4 months ngabona ngo-inbox ethi hey sisi efaka uxhaxha lamakhanda akhalayo. Ngaphendula ngathini? Ngathi mamela sisi, sewufuna lokucala lamasimba wakho ene bangitshelile ngawe. Cela ungiyekele, angikulandeli. Aphendula nge-VN nami aphendula lento akayisho. Wathi no sisi mamela yo hey lo muntu ngashaya ublock. Athi happy birthday to you, happy birthday Beyonce. Sowubonile ukuthi ngaphinde ngamvula. Sowubonile ukuthi bengekho into special ngawe sisi. Ngitshela ngathi ngiyamazi lo muntu mos. Wena wathi sengiqala lamasimba wami ukuba toxic. Athi no, I think we have to meet. To meet with who? Nasiya. Shala kutshela phela sibona ngomopho. Ngangimuthi pap. Kanti akasho ukuthi pap ngoba nami ngangade ngikhuziwe. Ngashona khona. Anozo masimkhuza isala kutshelwa sibona ngomopho. Sufuna ukucala lamasimba wakho. Ngihlangana naleyo nto leyo mina. Ngihlangana naleyo nto. Bafana banjalo. Ingakho mhlamnani ngibona ngiposta umfana, ngichoma ngumfana, ngipraise umfana, anofonela amaphoyisa. Ngobe ngisenkingeni enkulu, ngobe ngizulazula esigodini sethu lokufa, kuyobe kungeyimina. Mina ngimphikela umfana mina. Nake ngibe ngifana ngeke kwenza lokho. Ngiyamazi usibani, ngiyamthanda. Ngithi indoda yami aweke amathuluzi ayosebenza komunye umuntu wesifazane ngisaphila. Happy birthday Beyonce. Sorry. Danko. Thank you. Sabingelela ngenza ukuthi acela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungu isicofo, subscribe button kule channel yethu unqa phambili. Asiphinde futhi ngenza ukuthi sihlangane kwi-video elandelayo sithole lezi story nezinye. Hlale nje noMkhosi 2. Danko.